Bafowethu, ugogo uberentisa abantu bangaphandle abangenamaphepha, inqwaba abantu bangaphandle abatholakala emzini wakhe kade barentisa. Omunye nje waseMalawi sim-interviewile la edlula, washo ukuthi akanalo ngisho nepasi, so bambophela lokho-ke ugogo ukuthi ubephethe abantu bangaphandle begcwele umuzi and ubengafuni ukubavulela, kade kuthiwa bavule, kwaze kwaphoqa ukuthi baphoqe ukungena.